Nginamukele ikhaya lamaphupho. Uma kumusha kule channel ngicela usubscribe. Uma ubuka ku-TikTok sifolowe ucele inamba ku-inbox. Khona ubuzile ukuthi ukuphupha inkomo emnyama ngabe lokho kusho ukuthini? Ngizoqale ngikhulume nje ngenkomo bese ngiyakuchazela ukuthi emnyama isho ukuthini. Ngaphambi kokuba uqhubeke, ngicela ube nesiqiniseko sokuthi ushayile usubscribe. Amaphupho ngenkomo. Uma uphupha ukuthi ubona izinkomo noma amankonyane, incazelo iya ngokuthi uyazilawula noma cha. Uma uzibona zisemadlelweni noma uzelusa, kusho ukuthi impumelelo nenhlanhla ekusaseni lakho. Uma zikuhuba, kusho ukuthi izitha zakho zikukhunkula ngomoya omubi. Ukuphupha inkomo izacile, lokho kusho ukuthi idlozi lakho alihleli kahle futhi kungenzeka ukuthi lilambile. Kusho ukuthi leli phupho libheke ngqo kwabadala ukuthi lana ababeya khona abahleli kahle futhi balambile. Kungenzeka ukuthi-ke anisabenzeli imicimbi, mhlampe kuzomele nibenzele itiye. Bengicela-ke ukuthi uma umusha kule channel shaya u-subscribe. Uma ubuka ku-TikTok shaya u-follow ebese ungi-inbox ngizokunika inamba. Ungakhohlwa ukubuza kwi-comment iphupho lakho ukuze ngizokwenza eyakho ividiyo ngichaza iphupho. Ungakhohlwa uku-subscribe nisale kahle.